Ikusasa lakho sezandleni zakho, kwenzeke Mano, sanibonani, ngiyethemba niyaphila. Igama ulinde kuhle usibongiseni umuntu akakhumalo. #kwenzeke podcast #ezombusazwe. Ngiyethemba uyaphila. Sikuleso sigaba ke la khona sixoxa khona ke ezombusazwe, ezombangazwe okusithintayo njengomAfrika, umnotho, umhlaba nokuhlala nje kwethu siwumAfrika ezweni laseAfrika, eSouth Africa. Sila esikhona eThekwini ngokuhlala. Yebo, siyaphila. Sethemba nawe uyaphila. Sibonga kakhulu nje ukusubscribe lapha ku YouTube wethu nokusilandela nje konke ama social media platforms ethu. Siyakusithi nje izandla zedlula ekhanda. Siyabulela kakhulu nina besilo. Right. Mfokashelembe all the way from PMB. Umuntu akathatha ithuba mfaka Khumalo siyathokoza ukuphinda sivakashe la ekhaya sekuyisekhaya la kwenzeke siyabonga sibingelele i-team yonke sibingelele ababukeli mfowethu esekhaya yes wamukelekile mfowethu wamukelekile phela wafika nemali phela mfana sifuna imali right siyithola incomo sayithola incingo ngohlelo lwethu olenziwa mfowethu esilwenzayo ezombusazwe so far wena uthini njengalo mfowethu njoba seliphusha siyovota mhla ka 29 sekusele nje ongensuku ezingangakanani sibonge ama comments ne subscription nama likes kakhulu ama comments ngoba iwona asinikayo ukuthi abantu bayibona kanjani babeke nombono wabo nanokuthi ke balandele nje content efana nale esazi ukuthi kulesikhathi samanje akuseyona into edayisa kakhulu phela manje sekudayisa inhlamba sekudayisa ukubanqunu noyonke into negative so kumnandi uma sibona abantu belalela into eprogressive nento ehlose ukwakha kakhulukazi ingqondo zabo ngoba vela sikholelwa thina kuma likes ama millions because ungaba nama like a million but ngeke into esiza umuntu we rather go with umuntu oyi1 nabantu abayolingena izulu asifuna abathi lisho njalo lithi akubona bonke abathi inkosi yabo sifuna abazofikelela ngempela no Jesu naye washiya abantu ayisashumayela manje washiya abantu aba izimvu engaki ezu9 wahamba obheke ezu100 wezu99 zikhona eyodwa ingekho hamba ufuna le yodwa injalo nje empilweni so nathi sifuna lo yedwa asifuni iningi sifuna nje oyedwa so understand athi mayovota ngaleya langa afika vote nathi mfethu asihlale kuyona kade sikhuluma kuyaqala ke i-podcast kwenzeke bakithi asifisi ukuthi ni unscribe ngokuthi kwenzeke ibonakalisi okhumalo sebegqoka MK umkhonto wesizwe bafethu sikwenzeke sithatha isinqumo sokuthi let us take the part endabeni yezwe nokhola kwezwe singabi abantu abangazazi ondikasithebeni abantu abantantayo mfokashelembe mhlawumbe uzoshaya ihlombe elinye la ngasazi kodwa ke uzosithetha wena uthina isinqumo sethu sithe sasithatha sathi no zikhona inhlangano kubekwayo but we like indlela umsholozi athe wayibeka ngayo kodwa ke ezithina siyipodcast asinalo into ethiwa i-membership yeqembu so now for 2024 lapha ngomhla 29 sikhuthaza abantu ukuthi abahambe bovotela iMK sikwenzeke we are behind iMK ngezinto ethe yayibeka etafuleni okungashoke kodwa ukuthi ngo2020 bani 29 mhlambe mase kubuya kuma election sobe siba supporter because into esihamba nayo sihamba nezinto esuka bayibekile etafuleni sikwenzeke ke we are proud ukuthi ke se supporter iMK for this coming elections mhlambe ukubeka ku nginga incoma kwenzeke one ngoba isinqumeni sithathe nina isikhathi esiningi manje abantu sebelandela imali wena mfaka Khumalo nanokuthi kuba ngathi unxenxe obani abakhulu uma ukwazi ukuzibukela uzianalysele la ukhona mase uthatha isinqumo based on ukuthi ithini interest yethu thina as ama South Africans ngicama ukuthi ikona kufanele sikushayile izandla kakhulu ayike mfowethu ke asithemba akho umuntu oshaya unscribe lapha hayi akekho ngicama sonke vele manje ngicama ukuthi inhlanzi seyiyakhanya right okay asihlale phezulu kwayo ke umbuzo khona futhi namhlanje #ezombusazwe iliphi iqembu kulonyaka ka2024 okumele selivotele and kungani okay ifuna ukuba obvious but ke asicontextualize na Khumalo yes akugona ukuthi sithanda amakhanda awu2 noma sithanda
ubaba uZuma ngoba umZulu noma ngoba niyonke lento eshiwa abantu. Yes. Kuukuthi siyaqonda ukuthi as isizwe esine history ehlukile siphuma encindezelweni futhi sisakuyona. Sure. Arguably, yabo. Sisacindezelwe kanjalo kufuna nathi sithi mas approacha into yokuvota siye ngokuthi sibone yini esitholayo la. Yini esitholayo la. Uyakhumbula ukuthi siyakhuluma before saqhuquzela ukuthi kufanele sihlangane siziorganize uma kufika lento yokuvota. Noma ingesona istrategy sasizela ukuzosiza thina but sesibonile ukuthi ikhona iopportunity yokuthi sikusebenze noma sikwenze kusebenzele thina nathi kakhulukazi kulesikhathi samanje. So sibukile sabuka sabona okay ngale kuba imember ya noma liphi iqembu but iMK ngoba iyona inhlangano ekhuluma ngokuthi itarget ukuthola i2/3 ukuze ikwazi ukuthinta isystem. Yeah. Now uma bezothinta isystem bakhuluma ukuthi sifuna ukushintsha iconstitution. Iconstitution for 30 years eSouth Africa it has proven itself ukuthi ayikwazi ukufixeka noma ukamendeka noma ukwenzakalana. Yabo? EAfrica uyakhumbula ukuthi iGhana yakhululeka kuqala bathola idemocracy. Yes. Nakhona umuntu omnyama usakhala njengoba sikhala nje. EAmerica ithe siyithole eAfrica siqala ukuyithola mhlawumbe sebeneminyaka efuna ukuya 100 beyiphila. Nakhona umuntu omnyama ekhala njengoba khala. So sesiyayiqonda le system esidayiselwa noma esifunzwa yona ayakhela ukuzolekelela thina njengabantu abamnyama. So now senzani ke kuloko and kusukela sonke lesikhathi mhlawumbe ngathi sina 300 years njengama Africa in the diaspora wonke umhlaba sikulento yedemocracy. Kufanele sesibonile ukuthi yakhela ukuthi iloko isibamba ngethemba njalo. Ikona sishintsha njalo emva kwa 5 years sibona ngathi hayi namhlanje lo akasekho right uzoba right omunye yakhwele lokho vele. So ifuna umuntu ozokuqonda ukuthi akwazi ukuthi for 30 years sikhetha amakhansela wrong. Akwazi ukuthi for 30 years sikhetha imayors wrong. Akwazi ukuthi for 30 years sine leadership wrong. Isystem abafike basebenze phezukwayo eyakhiwe ukuthi le iyamvalela la umuntu omnyama iyamvulela umuntu webala ngapha. Yabo? So ngokuqonda lokho sifuna noma yini ethi ifuna ukuaddressa leyo issue yesystem iyona esolala nayo. Now iMK iyona part ene potential number 1 2 ethi sitarget ukuthola i2/3 ukuze sithinta iconstitution and umuntu othinta iconstitution udila direct nesystem lesibonto iyona inkinga yethu. Kunjalo ke bafethu akasizelanaka uma ukuthi ke njoba ku 2024 sikhankasela iMK usuyifakile ipodcast wayithi shi wathi ayivotela iMK right. Yes. Okay it's fine siyabonga lokho yavuma nayo futhi ukuthi so ke uma sokhona ukhetho olulandelayo ngabe sisazovotela yona yini na noma uthi wena njoba sivotela iMK asihlale nayo uDuma. It will depend ukuthi isayiphethe yini imandate yethu as African people because njengamanje sesifundile ukuthi akusasiza kuba uqembu lami. Yabo manje ngiqoka iskipa esinamaqembu cishe ngiyakubona khona iPC khona iFP khona iFF khona iANC khona iBLF la kaMhlithama. Oh yes mase kwaba neMK enkulu yini akazi yawe ithi lento asayi ngama emotions. Yeah. Asikwazi phela ukuba izilima for 300 years. Sesibonile ama emotions awasizi. Sesibonile ukuthi ukuthanda nokuzonda kusizwe kwipolitiki. Now si approacha as a business njengabo bonke ezinye izizwe because abelungu abanandaba ukuthi unjani president baphethe ipower yokucontrol upresident. Pen Nathi sifuna ipower yokucontrol abantu abahlala ezihlalweni ukuze bathi mabehleli bahlale meaningfully bakwazi ukuthatha ama decision akwi best interest yethu nathi as Africans noma as South Africans. So akusasiza kuba oqembu lami njengamanje sesithi ithini into uba uzosenzela lokho uba osondele kakhulu ukuthi angakwazi ukusenzela lento esifunayo. Uma kuyi MK esondele njengamanje sovotela yona. Uma kuza ama election alandelayo sibona ayiyenzi into esifunayo. iEFF esibona ngathi izoyenza kangcono. Siyasuka same time sonke siya kulokho. Ikona ngithe akusabalekile ukuba nemembership noma ube member yani. Ngoba lokho kwenza ube loyal to iqembu ungabusaba loyal kwi interest yethu ezabantu. So uma ngiproud ukuthi ngiyimember yeMK manje ngizowenza njani ngizokhetha abantu mhlazana iMK iphambana neinterest yabantu abamnyama. Yabo? Loqhubeka ukuthi iMK So angingazibeki kuleyo risk. Angizazi nje ukuthi ngumuntu opush interest yethu nemandate yethu ezabantu abamnyama. Futhi ukhetho olulandelayo sisalindele
ukuthi se reverse kumanje masiqeda nje ukhetho siyayilandela iMK imisebenzi ayenzayo siyabheka nabanye abamaqembu ukuthi benza kanjani and asikufihli we do love EFF to add ngokomsebenzi wayo to add kuloko mfowakho Khumalo yes but asiqonde siyabantu ukuthi uma sesivotile asiqedile cha usamningi umsebenzi ekufanele siwenza akuzona ama leaders azosikhipha wona ukwakhetha ukuthi siwabeke lapha ukuze sithathele izinqumo mase nathi sizisebenzele ukuthi sikwazi ukuzikhipha kulento I revolution ifuna abantu ayifuna ama leaders ngenzelani ngikusholani lokho angifuni engonyaka ozayo sishaya ubaba uZuma sithi simthathile samnika wahluleka ngoba naku thina sesisonga izandla silinde ukuthi akubi ibona abasenzelayo yabo asingazisonga izandla I revolution ifuna I responsibility ifuna I accountability kuwona wonke umuntu okhona and ngize ngasho ngathi khona into ekade siyikhuluma ukuthi kufanele siyigade social media as much as iyinhle imnandi because nathi sama result wayo njoba sihlangene kamnandi kangaka ingagcini seyivumela wonke umuntu abe nombono angathi ngingane endlela ethize eyenza ukuthi umuntu aqualify ukuba nombono athi uRutendo kufanele abe kukhona igama lesilungu alisebenzisa athi isilungu phela kuthina sikude safunda ezikoleni zabantu but uthi kufanele abe ne reasonable argument ukuze umuntu aqualify ukukhuluma ngezinto ezibucayi ngoba sinenkinga yabantu abafuna ukuphawula noma yini kodwa bengaqualify ukuphawula kwezinye izinto ezibalekile ngamazwi uma udinga umatric ukuba yiphoyisa udinga iqualification yaka law ukukhuluma into ezithinta umthetho kufanele ube na udlule through some test ukuze sikubone ukuthi ukufanele yini ukuba sebantwini abazodiscussa izinto ezithinta ama relationship omhlaba nento zepolitiki angingabi na wonke umuntu because abanye uthi ukukhuluma ngokombono ohlakaniphile mase bayaza ngithi ukuthi into edayisa inhlamba nayo yonke lento esikhuluma ngayo negative bafuna ukusho into ezinegative simosha isikhathi esiningi sidila nabo kanti kufuna sihlale nabantu esazi ukuthi okhumala sifuna into eprogressive kuphela ukuyale noma unganombono ohlukile akuwrong but siyale yes mfethu number 3 ake sambe mfethu sidlale nansi ivideo kaMengameli wethu ulokho njani uJacob Zuma sifisa ukuzwa ukuthi ithini into bese sithathela lapho power awukwazi ukuthatha idecision yakho uqeda izinto uzenze ngokushesha ebese beshintsha bona ukuthi ake nimbheke isilima akakwazi ukuphathizwe kwisilima lo kukhona imithetho ekubopha izandla nenyawo noma ngabe umongameli noma ngabe unjani right ake siqhubeke nayo ngifuna ukuthola from i-video kade sidlala kaMnumzane Jacob Zuma right yes uma sikhuluma ngesystem sithi isystem ayishintshwe sikhuluma ngani kahle kahle khumbula ukuthi mabefika abantu afike basiqhwaga into zethu bafike basakhela indlela yabo yokuphila engaconsider lutho luyi reality yethu as ama Africans noma South Africans yes yabo bafika basifundisa icapitalism sure base basinika idemocracy yes bathi sine right yokuvota basinika zonke lezi zinto ezibukeka zizinhle mase bakha iconstitution ewusomqulo oqukethe imithetho yokuvikela izinto abazintshontshile kuthina yep and then kulo mthetho uyakuthola ukuthi uZuma kukhona la akhuluma khona constitutional democracy uma ingqondo yami inginika kahle constitutional democracy now umilizwe libuswa ngentando yeningi because idemocracy ithi intando yeningi yes kufanele wonke umuntu avote ngokuvumela lo mthetho ukuze kube yiwona yes but njengamanje asiphili ngemthetho evotelwe yithina yonke le mthetho yango 94 usho ukuthi nasivumelanga ile constitution yakhandwa si adoptile sasingeke etafuleni lokwa kwemthetho ikona yonke into eyayiphethwa abantu ababesicindezele isaphethwa abantu ababesicindezele namanje so ngamamazi le constitution eyakhiwa noma eyathathwa yazofakwa kuthina ayikazi silungisele lutho esasikhala ngayo nasekuqaleni yamazwi uma ukhuluma ngemfundo efundwayo imfundo esiyithathe kwenye indawo yafika yafakwa yonke indlela esiphila ngayo indlela ethathwe kwenye indawo uyacabanga na ukuthatha ufish wasolwandle ophila kusawoti uthatha uyofaka edamini langasekhaya
yabo awuhlangani nayo yonke lento yenzeka la ungafa nokufa ikona nathi iskinya isystem because isystem esingayazi akubukwanga ngisho uma ngifundiswa mina iIT ngihlala eRichmond inomcebo wamahlathi nezokutshala ingisiza ngani ukuthi ngazi computer kusiza ngani because kushuthi imfundo yami noma ngingaqeda ayingenzi ngikwazi ukubamba umnotho wangasekhaya so uma ekhuluma kanje ubaba uMsholozi ukhuluma ukuthi siphila ngesystem engakhelwanga ukuthi isize thina and uthi kunemithetho yakhe ongakwazi ukuyishintsha ngisho ngawo president usho njalo yes bayazi ukuthi wonke umuntu ozohlala kulesihlalo sisigade ngalemithetho ukuthi akwenzeki ukuthi kwenzeka into efunwa yibona so ngamamazi ungazutshela wena sino hulumeni wethu ngihlezi ngiarguisha kubantu ukuthi asikaze sibe nohulumeni wethu sine hulumeni ogqoka ubuso bethu kodwa wenza interest yabanye abantu ongenzi interest yabo so uzuma ngakhona uzuma kuphela umuntu ozamela ukushintsha kusuka nje kubaba Mandela enika amagupta lapha nethi hey ngoba abantu basho njalo but sofika nala kusuka kubaba Nelson first president kuya kuThabo Mbeki kuya kubaba Mohlandi kuza kuJacob Zuma kuza kuCurrent Cyril uyena kuphela cisho ozamile ukuthi athi ukunyakazisa izinto nathi zifavor thina abantu abamnyama and ubonile ukuthi uma kunomuntu onyakazisa izinto ngale ndlela kwenzeka kanjani kuyena ngabona kusuka uma ngisho abamhlophe bethi Zuma must fall ongakazi babona bekwenza ne ongakazi ukubona bekwenza nithole nje lapha emakhaya yebo hayibo kahle bafethu ake sikhulume so sike into enjalo ubaba uMsholozi ukhuluma ukuthi sifuna ukolungisa leyo nto ukuthi nibe ingxenye nani yokushawa komthetho ayuma uyancane kumisa man ngesikhathi nini nabamhlophe bethi Zuma must fall Zuma bafowethu currently ipercentage labantu abangasebenzi is very high currently incantu uzoma into eyenzeke le yamagupta yona into mhlawumbe engathi yayo kwasukunye kwathiwa uthatha umnotho capitalism yabantu abamhlophe wawumuva usa ngapha kwagupta kumagupta right so njengamanje zikhona igigaba ezenzakalayo ku-based kumengamelo khona kodwa asubona action ofanayo nalowa owawenziwa even iFF was doing very well ukuxosha uMsholozi lapha but njengamanje we can tell because inkinga kwangeyona icorruption kababa uZuma inkinga kababa uZuma kwangeyona icorruption ngenze ngiunderstand inkinga kababa uZuma ukuthi wenika abanye abantu engesibona abantu abajwayela ukunikwa umnotho yes yabo wasusa nje amandla ngala wafuna ukuthi kuba ngazi ukuthi manje usayida neside elirong ila ekwaqala khona ke ukukhuluma and ngifuna ukuthi le ngiyisho ngoba kunento eziningi ezikhulunywa kuba ngazi ukuthi no iANC yenza u1 iANC yenza u2 iANC yenza ngifuna umuntu abuke ukuthi entweni abathi abantu sizinikwe iANC kuzuza bani kakhulu kuzona kuzuza abantu noma kuzuza ama capitalists na ngifuna ukwenza example ethi mfowethu Khumalo yini le ndawo esikuyona isithethe kwini lapho na uzodubula manje sikhuluma ngepolitiki sesiyanda right uma kufika mina ngithi ngiyi-investor ngizowakha izinkwa manje noma ifemu yezinkwa esiyanda ngiqasha abantu isiyanda mhlawumbe inabantu abawu 400,000 ngiqasha abantu abawu 10 abahola u1.5 ngenyanga eyedwa bangenzela umkhiqizo oyi1,000,000 mina ngenyanga okusho ukuthi u10,000 owodwa ngibaholela ngize ngibanika ama bonus bese ngihambe nayo yonke le enye imali ukuqala lokho bese ngithi ngizonidayisela izinkwa ngeprice ethandwa yimina isizakale ngani siyanda lapha lutho so now abamusu ufuna abantu ukusenza ngazi ukuthi kufuna sishayile ugesi izandla sibe sazi ukuthi ngokuba khona kwagesi akuzuzi thina kuzuza abaphathi bagesi ngoba khona kwamgaqo akuzuzi thina kuzuza uSandral ngokuba khona kwamanzi akuzuzi thina kuzuza abantu abaphethe amanzi yabo khokhona bona lezi zinto izinto eziphusha capitalism le esithi system ikona kuna namathenda yabo singajabula ukuthi hayi uzamile ngoba siwabonela ama millionaires akhiwa but ama millionaires ayishintshe ngani system ebopha abantu abamnyama kuphela ama millionaires ayishintshe ngani i-education efundisa izingane zethu i-education engeyona into engekho ama millionaires lawa khona ayishintshe ngani ukuthi nathi sibe nemfundo esenza sikwazi ukubamba umnotho wethu sizibambela yabo so lezi zinto ekungazi ukuthi sinikwe zona ekuthiwa sizishayile izandla
zikuthathwe okuningi ngale ukuze kuba ngaze kunobukhazikhazi siphiwa yazi ngakutshela ihlazo kade umatric ngawuqeda ngo2011 right yes so ngafikela nje ukuthi ngoba amathuba emisebenzi like qashwa ngo-matric right uma kufuna uma uqashwa nje bafethu ufunde ku-matric right so ngabe ukuthi yini eyenza ukuthi umuntu angaqasheki ngo2022 ngahamba ngayo-upgrade i-English yami because ngangithole u42% yeah mangibuyela esikoleni sengimdala phela manje ingqondo yami iyasebenza phela manje angithi ngiyafunda lento ama comprehension lapha ayikho lento efundwa lapha mangithi ngiyafunda like ama short stories ngoba ngenze first additional language mangithi ngifunda ama short stories kukhulunywa ngento yase England mhlambe ungabe kwaku chief bani ngiyazi into ongahlangene ngalotho la ukuthi ngenza umatric doing matric yeah kune cartoon ukuthi cartoon kunomuntu oyagijima umbamba umlenze iyakususa completely kwi environment yakho ukuthi wazi ukuthi yini ekufane ukhulu ukwazi kuyibamba la ezokusebenzela wena ngamamazi sakha izingane ezikwazi ukukhuluma isingisi nokubala kuphela but azazi ukuthi yini azikwazi ngisho ukwakha indlu esihlala kuyo sithemba abanye abantu basakhele sithembe abanye abantu ukuthi basenzele yonke into yokuphila kwethu anda uhulumeni weANC maze kuthiwa hayi unifundisile nje usifundisele ukuthi sibe yini because nje manje sike inkingeni ezingaka nje ingenxa yabantu abafundile ngiyazi ukuthi lento izongithatha nabantu abaningi phansi sinenkinga ezingaka ngenxa yezifundiso lezi ayifunda into because imfundo yethu iyasicondition ukuthi singaphinde sicabanga ukusebenzela abantu basekhaya yabo isenza sizibone ukuthi singcono ngamamazi mina okubalekile mangiqeda ukufunda ukuthi ngigibele imoto engcono kuneyini to go back ukuqala bekunemizi emakhaya ibizwa ngokuthiwa amanxuluma imizi emikhulu right emzini emkhulu isakhona njengamanje mangigano nje manje ekhaya lapha ngikhona ngumfana omdala ekhona umfowethu ungenamali manje ngathatha unkosikazi nje kumele ngibashiye lapha ngiphuma ixhoko uvane lami yindaba yeah bazosala bebheka obani akekho so yabona isystem yethu ukuthi iconditionwe ngayiphi indlela yeah sakhiwe nje izinto sakhiwe ukuthi nje sithene our back kubantu ekufana ngaba siyabasiza yabo icondition isikole ngaphezulu kokusifundisa siyasicondition ukuthi sibe abantu abafunwa yibona yabo and uma sesiyilabo bantu babuye nezibhamu bathi bazosidubula sesiyizigebengu ne corruption phela yabo right wait ake sihlele kule yesine ngoba kuningi bathi ke lokushila just vote EMK for this coming elections yes angeke sisho ukuthi ngekuyisona sazi mhlawumbe ngayisona kodwa ke thina okwethu ukudayisela sikuphethe kubalekile ukuthi kodwa siyinike lento ethi ngifisa ngathi singavote ithole le 2/3 inami ngiyafisa ngoba ngabe siyaqala ukuthi sibe nomuntu othi ufuna ukudila nalento engicama ukuthi yona inkinga yethu kusuka ngo94 right okay sicela ukudlala enye i-video ngophela vele njini abayalala should abakhokheliwe nekwenze kumele ithole icala edlala but i-video kaMale. They are not in public schools because there are no public schools. The ANC has collapsed the education system. And you cannot say to me, Mr. Malema, you are now in parliament, go to a public hospital that is dysfunctional. You are actually asking me to commit suicide. So we need to, as the But EFF... 80% of South Africans rely on a public health service. If we are to feel empathy to those who making use of crumbling public services, then surely we should have the people making the decisions also not just having empathy, but actually experiencing that themselves. No, you can't ask me in the name of empathy that I must commit suicide so that I can rescue 80%. I have to be alive so that I can take over this government and correct those hospitals. And under the EFF government, which will be having decision-making powers, we are now going to force you to use public hospitals because those hospitals will be functional, those schools will be functional. And as part of our commitment to education, it must be free, it must be of quality, it must be decolonized. And we want mathematics to be compulsory in schools because we want our children to learn the necessary skills. Verwoerd said, what will a black child do with mathematics, and therefore denied us that opportunity. So we need to take it back
and teach our children that which were denied. Okay. Thank you. Asibonge engineer. Ngiyahleka la. Ngiyahleka noma kufika. Ngiyahleka la ubhuti. Yazi angiqondi kodwa kule video amalema ngizodlula nje kuyona because iphuzu lami lisho kunye but ngifuna nje ngiyithinte le kaMnumzane Malema le ukuthi uthi ngoba singisiphela ngisazi kodwa mangila lokuncane uthi ma ukuthi uya public hospital ezibhedlela lezomphakathi uyobe ucommit suicide ngama amazwi uyobe uyazibulala fana ukuthi last siphila khona yes so thina abazali bethu bahambile mfethu bahambile abazali bethu sihambele omama thina bese ibhedlela zikahulumeni ngiyathinteka ingibuyisele emuva lento kasopolitiki ukuthi ngempela usopolitiki uyoyicabela ngala yena ngaso kahle interest uye yena ucabangela yena kuqala ukuthi yena utholani impilo yakhe kuphi kuhamba kanjani kuyakhe impilo but uma yena ekwazi uqinisekisa ukuthi angeke akwazi ukuya kwi-public hospital ngoba uzobe commit i-suicide but how much more thina esingenamali esiya kuma-public hospital iyahlekisa le okay asizelana i-MK because thina sekwi-MK yeah this type of inkulumo mfowethu ziyawuphula umoya ngoba kusuka umuntu emosha ukumosha lokho kodwa ngifuna sibheke ukuthi ke uma kungenzekani iMK ngoba bhuti uThas votela iMK seyikwenzeke iMK nawe uyibophile ngoba ufuna ngibuze wena uyobuza phambili ukuthi lento njengolindo kuhle Khumalo ngiyayiphathisa iMK ukuthi okay MK mawufika lapha ngoba uthi uneyoguqula imithetho awuthi mawusuyiguqulile bese ushaya lo ukuthi umuntu osebenza kwi department umuntu osebenza to any department ngaba uhealth correctional ngaba ujustice any home affairs any kodwa uma ukuthi uqashiwe noma ngabe ungayi kwi private hospital kube impoqo ukuthi uye kwi public hospital kanjalo futhi uma usopolitiki uma njengabo Malema uma ukuthi ukwipolitiki uhambe uyosenza ama public hospital kanjalo nama public schools ungathini kulokho kuleso sicelo sami mfowethu noma mhlambe ngiyabhuda no ngifuna ukuqala ngokuthi ngifuna ukuqala ngalento engishilo ekuqaleni ukuthi yes as much as isidinga ukulidwa nokuba nama leaders esiwabona ukuthi athembekile njengoba bozomo kwamanje yes but umsebenzi omningi kumele wenziwe yithini sure wokuliberate umuntu omnyama noma ukuthi siziliberate thina engcindezelweni sure now these people uma sesibakhethile sino principal sure ofundisa kwi public school yeah ingane zakhe ziya kwi private yeah sino minister wamaphoyisa ogadwa i-private security yes sino njengobesho sino minister wezibhedlela noma ka health akanyanga la sino nurse engebayo kwi public school abasebenza khona kwi public hospital yes. abasebenza khona now ngize ngathi ukube labantu esibakhethayo ukuthi abasihlalele kuhulumeni bane choice angabe bano private government wabo ophethe yabo because bayabona kwabone ekuphatheni kwabo angeke bagculiseke ukuthi ba service yilo government abaphethe sinale yonke now lento iza nalento esanikwa yona ukuthi singalingani khumbula ukuthi sikhuluma uma sikhuluma ngepan africanism sikhuluma ngeequality and uma sikhuluma ngeequality angisho leyo ukuthi muna 100 rand nama ngibe nawo but sithi asakhe ngokwesystem ukuthi sibe namathuba alinganayo esizokwazi ukufinyelela ngendlela efanayo mina nawe yes yabo now leyo nto idinga thina ngqo ukuthi sisukume siyenze singa uma sponsor kwenzeke ukuthi sizame laba ukuthi sibanyuse asizame laba ukubehlisa sifane nathi ngoba ukushisa komlilo okuzobenza sifane now kuba ngazi ukuthi advocate impiki uma sikhuluma lento thina as a youth but iqiniso lithi ayikho revolution okay angisho kanje kukhona isikhathi esiphoqayo ukuthi asidlule into esingazifuni yes ukuze kwenzeke into ekufanele yenzeke yes yonke revolution ngisho ungafunda muphi umlando kudlule entweni ezingekho mnandi sidlule kuzona ukuze izinto kwenzeke yes uma kumele sicishe ugesi manje sisuke sazi ukuthi uzocisha nasesibhedlela la khona uma wami angaza lose impilo but
kufanele kwenzeke lokho ngoba naya igoli esifuna ukulishaya. Yes. So kuzoba nezinto ezinjalo ekuzofanele sizenze njengabantu. Yes. Angisho ukuthi MK ngeke izizama. Yes. Siyayiphathisa njengoba sisho manje Siyayiphathisa, ukuthi asikwazi ukuservice umuntu ongayithembi iservice yakhe. Yabo asikwazi ukudla komuntu ukudla komuntu engeke akudlena lokho kudla. Yabo thina sike sasebenza ezikoleni sifite ingane bekushiya ukuthi ukudla okulethayo kuba ukudla nawo okudlayo kakho. Yes. Yabo now asikwazi ukuthi sithembe into yakho ongayithembi nawe iphethe. Now umphako lo esunika ama leaders we MK ukuthi njengoba sizama ukunxenxa abantu yebo sibanxenxela ukuthi asidlali. Yebo Sifuna ukuthi yebo nisitshene ukuthi nizokulungisa kanjani ukuthi sikwazi uma siyesibhedlela nathi sifike sikhululeke ukufica ugogo wami ngendlela akhuleka ngayo uDuduzane Zuma ukuthi afice ubaba wakhe kusona leso sibhedlela. Lalela bhuti uyabona ihlazo elenza kuma public hospitals. Mfowethu uthi mina ukuthi yangithasha le because isanda ngehlela right. Uma udokotela akanqeni ukubona abantu abawu 300 ngosuku oluyi1 you can't you can't put ukuthi ekseni udokotela abawu 3 iyakhula mhlawumbe mina mawuthi uphethwe ikhanda uphethwe isisi lezi zifo mhlawumbe ezinye oshukeleze kuthiwa amahlale khona so udokotela mhlawumbe lapha ufica udokotela abawu 4 nje sengishula nje King George la idosi la ngakhona so uma ufica udokotela abawu 4 aba basic kubantu abafikayo ngosuku kungena more than 500 wabantu wesiguli shuthi mungabahlukanisela labantu uthatha umuntu eyedwa usebona abantu abawu 200 abawu 150 is that possible uhlula ngisho kumbingelele thothi kwenzeke futhi mhlawumbe ukuthola ukuthi uzonikwa usuku ukuthi buya after 1 month uzobe sakhumbula kubantu abawu 5000 abasevisayo ngo 3 days if avoid angicabanga this is why kubalekile ukuthi si build our own institutions and noma ubani esimkhethayo ukuthi asihlalele as leaders kufanele basakhele reality esivumelayo ukuthi sikwazi ukuzakhela into zethu nathi sure ngoba kunje mfowakho mali asinalutho asinazo izikole zethu ingane zethu zifundiswa abantu ngisho ngathiwa esikoleni sabantu but i-curriculum design wabanye abantu akuseyethu ngathi isikhala nje ngayi curriculum makuthiwa siyezibhedlela zabanye abantu makuthiwa sidlimit yabanye abantu makuthiwa siboshwa abanye abantu yayizo lonto ngisho izigebengu zethu sithi sishayelwe ingane zethu abanye abazali yabo right sesiphethe mfethu ngenxa yesikhathi ngifuna lena binge sesayi-add nje le ngoba mina ngifuna ukuyiphathisa MK sengiyayiphathisela nje ukuthi nawe uzongikhumbuza noma mhlawumbe uzongibonisa ukuthi ingapossible yini lento yokuthi njengoba i-tax singazange asidetermine tax ethi 14% it's 15% now asidetermine njengoba sisebenza endaweni lapho sisebenza khona awusho ukuthi ngingakwazi ukukhokha malini kwi-tax no bayideductela ngendlela abayideductela ngayo bane percent labo ongalazi ukuthi liqhamuke phi kanjani but they decide for themselves right ngifuna ke manje ukuthi uma ngingakashaya kumthetho mengameli nje kuZuma njengoba uthi wena ufuna ukushintsha le system kunganjani kube nemali elimited ukuthi if eSouth Africa ucebile noma unemali mawenza iprofit uzofike ku 10 million it is a maximum to have that money if usinemali engaphezulu ka 10 million engale kuka 10 million ithathe uyibisele ku state that can help or not mhlawumbe noma ngiyabhuda noma ngikhuluma into engekho no awukhuluma into engekho kungasiza kufane sakhe isizwe nawo ezinye zezinto wena mfowakho mali ikona ngithe uzathi umunye uyahlanya usebenze kangaka ngisebenzela uzathi umuntu sinenkinga yabantu asende team ukuthi omizothi niyahlanya ke manje sinenkinga yabantu abanele babe ngcono noma bazithatha angathi baphumelele mase bangabunandaba nabanye abantu sure kanti kusuke kusetshenziswa ukuthi abesendaweni emnika lelo thuba singangamsiza direct but kukhona obaba abafile ukuthi naye akwazi ukuthola lethu balitholayo so asiyeke lento yokuthi kube nezigwili ezithi azisikweleti lutho ngokuqala nje lokho but ngifisa thina si understand ukuthi amanye ama solutions kufane abe i long term kanjani na thina sinomkhubo omubi njengama Africa ukuthi sizitshente yonke into esiyitshala manje kufanele kusasa ibe sesivuna ama fruit wayo uma silwane ukhumbule le system nayo ayivela ngiyakhiwa kusasa yaba right
kufe ezinye izizwe zizama ukuyenza ukuthi isebenzele zona yabo kusetshenzwe nathi kuzofanele sakhe izinto one lezi zinto ezinjalo azidingi nokuthi kuze kube nomthetho kufanele wazi nje ukuthi sikhulisa isizwe esinjani ikona kubalekile ukuthi sibe nezikole zethu into yokuqala because lokho kudila nengqondo ngihlezi ngisho inkinga yethu njengamanje ayikho ningi ila kuphela nje ukuthi senze umuntu abone ukuthi imali ayiyona yonke into uma ikhona ipower yokuthi avulele nabelandela amathuba ukuze sakhe lento ekuthiwa i-generational wealth le abasihlula ngayo ezinye izizwe now leyo nto ibalekile lento ekhuluma ngayo ukuthi asakhe ireality yenza wonke umuntu azibone neresponsibility yokuthi ashiyele olandelayo ithuba lokuthi naye abe sendaweni yokwazi ukuthi azenzele kuqhubeke kanjalo isizwe siphumelela kanjalo even to go even umhlaba kuthiwa kunabantu umuntu eyedwa le South Africa own ama hectares millions and millions of hectares yes I don't think into right akukho fair kuthini sibehlala mtshondolo thina nemali njalo khona abantu onenqwabe imali yethu mase kuthiwa imali ayikho noma kunendlala enjani nokudla yonke into enziwe kanjalo imonopoly bayamonopolize yonke into bayenze bafuna ukuthi bayicontrol ukudla phela thina ngokwase Africa akudayisi uNkulunkulu wasibeka emhlabeni ozosondla umhlaba wona uyalelo uNkulunkulu umhlaba ukuthi usondla now mhlawumbe ungaphumi kakhulu epointini asisihambe nje sovotela iMK sinika amandla ukuthi ikwazi ukusithintela lezi zinto sibe ingcenye yokwakho kwemthetho ukuze siphile ezweni siphile ezweni elisivumelayo ukuthi sibe nezwi lokuthi nathi sikwazi ukuqala into zethu ezizophumelela esikhathele izigwili bakithi asibe nemali elinganayo ningizimu Afrika ungeqi lapho ukuthi usebenze kanzima kanjani asingayikhulumi leyo ayibuyele ku state senze umsebenzi ngoba the more vele abantu beba nemali ba greed nabantu bakithi kufana noma umuntu ethola imali encane eSouth Africa kuthiwa ukhansela noma uyini ufuna ukuyigombela kuyena ngoba mina ngibuye ngikholelwa ku dictatorship wena Khumalo asibuye sikhulume le nto ye democracy kade le ngithintile ekuqaleni asikwazi kuba sendaweni la wonke umuntu angisho ukuthi akube nabantu abathize ekufanele bakhulume but angingakhuluma wonke umuntu asazi ukuthi khona abanezi lokugcina abathi meseshilo kusho sonke siyasukuma senza lonto yabo ikona kubalekile sibe nama leaders angisho ukuthi nawo ke awagcine sezithwala ngoba naku iwona sekufana asithatha for example lapha eRussia ngithi phethe usenesikhathi ngakanani uPutin uyasho Putin ukuthi akwenze ukuthi and nase Zimbabwe into ebanga ukuthi bagcine ngokuthatha umhlaba ingoba uZimbabwe oyephethwe ube khona for isikhathi eside esenza ukuthi akwazi ukuba hold accountable abantu ekade ekhuluma nabo so ubebabiza ukuthi aningakayenzi into esivumelane ngayo 5 years ago but hayi siyahlehlisa soyenza ngo 2030 ushaya sakhona upresident ababizi aniyenzile sengiyawuthatha ke yabo so kufuna sizinike lento yokuthi sizinike isikhathi sokulungisa izinto zethu uma futhi sikholelwa kuma leaders wethu siwavikele ngalendlela ukuthi singawafela ngoba siyazi ukuthi ibona abasithatha basihambisa ngedirection eright akuwona wonke umuntu ozobe leader angisho ukuthi asiphile sinqabela abanye abantu amathuba but wonke umuntu kwiMK uyazazi mina ngihalela lutho ikona nginganandaba ngisho nani ukuba imember yayo achano wasona ngifuna ukuyivotela ngini kamandla bonke abaholi abakhona uma sibathemba thina asibalwele sibavikele ngalendlela ukuthi singabafela ngoba sikholela ukuthi ibona bazosithatha kube kubona ukuthi ngeqiniso lapho basithatha nibasenzele lento esifunayo so into yami mina lapho mfethu asibakhuthaza abantu ukuthi bawuvotele MK ngaphandle phambi ukuthi sivale isiqephu until ke isiqephu esilandelayo and ngiyacela ukuthi kukhona i-live ekhona ngolesihlanu ihostwa uNkululeko ukhona uNkululeko lapha ku TikTok kufanele ngifake nami ngengene la so dume othi ukuzibopha okwazi ukuzikhulula khona nabo obhutu ukhom bana ama live ukhona sizilandele lezi zinto la esifundisana khona yabo nomunye umuntu ofuna ukuthola ukujula ngeMK akwazi ukuthi lapha bakhona obhutu abazosihlahla neminye abanye abanembuzo engaphendulekile iyaphenduleka khona ningizimu Afrika sinjalo nje simlapho 2024 this coming elections please vote for MK
then sizoyenza sure ukuthi we hold them accountable if ukuthi abasilaleli ngo20 ngalowo nyaka lo engabe kube ku2029 2029 maso besisaphila siyonika abanye ithuba uma bona bengayenza uma ukuthi babe benze kahle soqhubeka sibanike futhi ukuthi baqhube baholizwe ngeqiniso #kwenzeke podcast sithi ke ezombusazwe sithi all the way from PMB Bongani Mfowashelembe no Mfoka Khumalo from KwaNongoma sithi ke sithatha intambo sibeka le until isiqephu esilandelayo siyabonga kwenzeke